Sanibonani la ku-One Shophakama, nibingelele sifundo. uKhuzani usayiphendulele kulaba abamgxekayo ngokuthi akayanga ukuyosaphotha uNgizwe enkantolo noma sekuyoqulwa icala lakhe. uKhuzani umfowamphongose uyiphendulele ethi, mfowethu, musa ukusebenzisa inzondo nangezinto ezingewona umdlalo. Ninabalandeli balaba emculweni abangombangi nisebenzisa ukuboshwa kukaNgizwe njengesikhali sokulwa izimpi zenu. Senikusebenzisile njengeqhinga lokunyundela ukuze kuzofezeka izinhloso zenu. Ubeke lawo mazwi kumfowakaKhuzani wathi abanye abantu basebenzisa inzondo nokulwa izimpi ngokuboshwa kukaNgizwe . Leyo mpi bayikhombisa kuye ngoba bengamfuni. Beka nje uKhuzani, njengoba ubona-ke la mbukeli wethu, ijongo nje belimbeka lapha uKhuzani ukuthi hhayi, ayiyinhle lento ayenzile yokuthi engalisaphothi iqhawe langakubo. Acela nje mbukeli wethu ushiye umbono wakho wona ngalolu daba ukuthi ukuthini owakho umbono ukuthi ngabe uqinisile yini umfowamphongose ukuthi ngempela abantu balwa izimpi zabo ngodaba lwangeZwe lokuboshwa. Siyacela nje mbukeli wethu ushiye ikhomenti yakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa uku-like-a noku-subscribe-a uma uyithandile ividiyo. Ngiyabonga.